Sanibona bafethu uvane lo so imatch elandelayo Orlando Pirates bayodlala against iRichards Bay FC. Bedlala ngolesithathu bazodlala nje neRichards Bay ngolesithathu. Bedlala le eOrlando Stadium. Uzobe kuyigame ebaluleke kakhulu ke le indlela eyisimanga bafethu because remember iRichards Bay FC isathanda kushaya iKaizer Chiefs okuma rivals eOrlando Pirates. So lama team umabili asathanda kushaya iKaizer Chiefs. So ngoba nje beyodlala iRichards Bay ifuna ukwenza ihistory ishaye iOrlando Pirates iphinde futhi izoshaya iKaizer Chiefs kulandelana. Ingabe bazokwazi into ukwenza lo singisazi but ke ngizokhuluma nje ngale game le indlela Orlando Pirates ekumele iapproach kakhona indlela Orlando Pirates izinto ekumele ilindele kule game le siyathi siyodlala neteam njenge Richards Bay. iRichards Bay bafethu siyazi stubborn yabo team esiyazi ukuthi lena bafethu iyathanda ukuchukuluza iyathanda ukuthi iye phambili ikhoze inkinga kakhulu but ke njalo mebezodlala neOrlando Pirates kunelento le abajwayele ukuyenza abathanda ukuthi baye kakhulu baye yabo atheke kakhulu bathanda ukuhlala kakhulu emuva yabo kuyinto engeke ngiyithande kakhulu mase bayenze against Orlando Pirates because njengoba beyodlala nje away against Orlando Pirates iyawadinga ama goals amaningi yabo. I'm not saying kumele bavumele into engiyithandayo, yes kumele bahlale emuva because they are playing away yabo. Njengoba bedlala away nje kumele ba defend bathole noma iphuze elilodwa. Orlando Pirates iyashisa njengamanje njengoba nje ishisa they have ama attackers afuna ngempela ama goal njengoba bewafuna nje ama goal bayodlala against a team ekwazi ukudefenda enjenge Richards Bay. So iRichards Bay mina ngokwami ngiyafuna ukuthi sidlale kahle nayo kodwa ke engathi bangaza nale mindset le abayize nawo ngosikhathi bedlala neKaizer Chiefs yabo beze ngaleyo mindset because ibhola liba mnandi if ama team o2 eattackana yabo. iBay ingahlali kakhulu emuva, yes kumele nayo isinikeze inkinga sibone ukuthi okay nathi sibheda ngakuphi nakuphi, ingahlali emuva u90 minutes ukuthi mhlawumbe sikuyoshaya abo o60 lapho khona yabo sesitatazela ke nathi because once Orlando Pirates yaqala ukutatazela izinto izobheda kakhulu yabo. Le game phela ngenza yasi draw if iBay izohlala kakhulu emuva and ilento lehlezi ngikhuluma ngayo Orlando Pirates inokustrugglisha nyana uma sodlala nama team ahlala kakhulu eback. Siyibonile iPulwane City iqale ukuphaphama Orlando Pirates silikorile igoli because ibihleli emuva kakhulu bingayinikezi Orlando Pirates inkinga yabo. Iqale ukuattack kakhulu second half kanti ke kule game le angifuni nje ukubona into eningi. Orlando Pirates coach Abdeslam Wadu keep the same 11 musa ukushintsha izinto eziningi kule game le siyawudinga u3 points noma igame singayiqeda ngefirst half. Igame nje lo seyidlala bafethu emuva simple keep the same back four yabo. Maybe ke mhlawumbe umdlalise usibelebele because last game ubengekho, maybe introduce kule game ayiqale kule game adlale against iRichards Bay senze sure ukuthi esiswini siyasiqinisa isizwe. Yazi namhlanje ngeke ngacabanga ukuthi okay let's say umbathu uyalimala usebuyile uNduli. Mina ngokwami I think uNduli benoMakehleni Makhawula bangabe badlala ba right lapha esiswini ngomhlaba sodlala ama games anzima nje yabo. Uthoza mhlamba akekho uTalente Mbatha le nguNduli benoMakehleni lokho ngayenza isethu ke ngingazi ngangitshela wona ngokwakho up front bafethu izinto ingashintshe bafethu. Oswina Police umjida kumela abe khona lo mjida Tito Maswanganye, maybe Tito Maswanganye ayiqale le game lezo number 10, maybe umfuke ngaqale as right winger yabo sekuthi up front iqalise bafethu strike njengoMakhopa ngazi kodwa ke ngeke ngazi wena wangitshela wona ngokwakho isiphi istrike obungasiqalisa kwigame kanje yabo. But ke kule game le kumele senze sure ukuthi siyawuthola u3 points. That's all I'm saying yabo. That is all I'm saying, that is all I'm asking right now because team esijahana nayo iMamelodi Sundowns iyazi yona simple kumele nje yenze into simple uwina each and every game. iSundowns mizo wina each and every game nathi siwine each and every game. Ama goal esowakora kumele senze sure ukuthi score nga4 score nga5 score nga4 score nga5. I know it's impossible but again you have to look at the situation at hand. We are racing against a monster.